Imini yesabatha ayibenhle kwabangcwele. Sizovula ngesihlabelelo 55 inkosi kusekhama kwebanga. Izimpi Lalelani. Ake izimpi Oh. Asibonge. Amen. Isihloko salenkonzo sithi usizi lokuphila ngaphansi kwestepfather. Usizi lokuphila ngaphansi kwa-stepfather. Igama elithi stepfather alikho olimini lwesiZulu, kodwa lona lisho umuntu ongubaba wakho ngoba eganwe ngumama wakho, kodwa engesiye ubaba okuzala ngokwegazi. Kungenzeka ukuthi i-stepfather kube ngubaba wakho omncane noma kube ngubaba wakho omdala, kumbe kube ngumuntu ongahlobene naye, kodwa uma eganwe ngumama wakho ngokwesilungu ngustepfather. NgeSabatha eledlule bengilalele umfundisi uNduli waseThembezinhle ekhuluma ngosizi lokuba nostepfather ebandleni lamaNazaretha. Uthi-ke uNduli noma ustepfather engaceba kangakanani, uyihlo wayehlupheka nje, kodwa okubaleke kuwe luthando owayenalo ngabantu bakhe. Kodwa abazalwa ilo stepfather abaluzwa lolu sizi wena usukulizwa, ngoba lo nguyena baba abathe bevela babenawo. Kanjalo nasebandleni, uma beninomholi oyiqondayo indaba kaNkulunkulu, uma ubona lokhu kungasenzeki ebandleni, usithola usuhleli usosizini lokufelwa ubaba wakho. Ngelinye ilanga ingilosi yayisichazela ukuthi kungani ezulwini kwakhethwa mina ngingasiye owakwaShembe ukuba ngibe ngumholi webandla lamaNazaretha kaNkulunkulu. Ithiye ingilosi ezulwini kwabonakala ukuthi kwenzeka iphutha ukuthi lonke uzalo ngaphansi komprofethi lube nesibongo sakwaShembe, ngoba uShembe ligama lomuntu wasezulwini. Ithi-ke ingilosi kwangafanele inzalo yomprofethi ibizwe ngoShembe, ngoba lesi simo sesidida abantu abaningi ngoShembe, ngoba leli ibandla likamenzi wezulu nomhlaba selingela kwaShembe. Ngosekwenzeka leli bandla seliyifa lomndeni wakwaShembe, akuselona ibandla likaNkulunkulu njengoba kwakuchaza noma kufundisa umprofethi. Ithi-ke ingilosi kwakungcono ukuba lenzalo yaziwa ngokuthi ngabakwaNhlanzi, kuhlonishwe leli gama lasezulwini elithi Shembe. Iyaqhubeka ingilosi ithi inhloso yokukhetha umuntu wakwesinye isibongo kwakungukubuyisela leli bandla endaweni yalo lokuthi ibandla likaNkulunkulu. Leli phutha akumele liphinde lenzeke ukuba ibandla likaNkulunkulu lihlale liholwa isibongo esisodwa lize libe libandla labantu. Ngokuthi ubabamkhulu wabizwa ngoShembe, okwenzeka ukuthi noma umuntu eseyisidakwa uyathanda ukuthi nginguShembe mina, nomubi uvele ethi nginguShembe mina, bese abasemhlabeni belingcolisa leli gama elavela ezulwini. Ithi-ke ingilosi, igama elithi Shembe lavela ezulwini, lifana negama elithi Israel, kodwa ngokuthi manje seliyisibongo, yonke inzalo yakwaShembe kuthi noma yenza mwaphi amahlazo bese isheshe ikutshela ukuthi nginguShembe. Nabangabaholi baleli bandla bayathanda ukuzihlanganisa noma ukuzimbandakanya nobabamkhulu, yize ngokwemisebenzi yabo bengabaholi abangenawo umoya kaShembe. Ukuthi njengamanje kwenzekani emabandleni akwaShembe, buka uTikTok, ubheke umqhudelwane ngamavidiyo akushiya udidekile ukuthi kwenzekani lapha. Kwesinye isikhathi uthola lamabandla ehlambalazana odwa kumbe eqhudelana ngobuNkulunkulu babaholi babo. Muva nje uthola kukhishwa izithombe ezahlukahlukene zabo bonke abaholi bakwaShembe kuncintiswana ngalezi zithombe ngokwehlukana kwamabandla abo. Ungaze waqonda ukuthi lezi zithombe okukhangiswa ngazo kubantu abangayiwo amakholwa zinamyalezo othini kubo. Akukho nkonzo abazoyikhipha echaza ukuthi umprofethi noma abaholi abamlandela bafundisani ngokukhonza uJehova, njengoba ngaso sonke isikhathi umprofethi wenze njalo. Uma ungakukholwa lokhu engikushoyo, thatha isihlabelelo samaNazaretha usibheke kusuka ekuqaleni kuze kufike ekugcineni, bese uthola ukuthi uShembe amaNazaretha wawafundisani ngokukhonza uJehova. Okuthola kulamabandla ukuncintisana ngezithombe zoShembe kodwa ezinganamyalezo wemfundiso kaShembe ngokukhonza uNkulunkulu. Bese kuyacaca ukuthi ngokukhonza kuleli bandla indawo kaNkulunkulu isithathwe ngabaholi bakwaShembe, okuphambene nezimfundiso zobuprofethi. Ukuthi uShembe nguNkulunkulu, ngakho kumele kudunyiswe yena esikhundleni sikaJehova, ukuhlambalaza uNkulunkulu lokho. Lesi simo sokukholwa silenza leli bandla libe yinhlekisa emhlabeni, ngoba noma bengakhulumi uzwa, kodwa ngasese abantu bayasho ukuthi abakho abantu abayizidunyelwa njengabantu bakwaShembe, ngokusukela umuntu bethi uNkulunkulu. Ngo-August 2010 ngabona sekufika ingilosi kithi ibukeka ikhathazekile kakhulu. Ngaleso sikhathi ngangisesebuhleni, ingakabikho i-NCG. Ithi-ke ingilosi, Ngithunywa ngamakhosi amathathu aseKuphakameni, uBabamkhulu, iNkosi iLanga neNyangayezulu. Bathi angikutshele ukuthi leli bandla lamaNazaretha lizoba inhlekisa emhlabeni. Bathi angikutshele ukuthi sebethembe wena ukuthi ulimele leli bandla kuleli hlazo elizongena kulo. Yaqhubeka ingilosi yathi ngosizi, nami mfowethu sengethembe wena ungangidumazi. Qina isibindi ukulwele ubuNazaretha kuwo wonke lamahlazo okuzobhekana nawo. Le nkulumo yakhulunywa ngo-August 2010 ngiseseThekwini. Ngaleso sikhathi ngangingazi ukuthi iliphi leli hlazo elingaka amakhosi aseKuphakameni athi leli bandla lizoba inhlekisa ngalo emhlabeni. Ngakho-ke njengoba ngikhuluma nginikwe yiwo amakhosi aseKuphakameni ukuthi ngiliqondise leli bandla ngoba ngelikaJehova. Nobaba inyanga yezulu cishe ngo-1992 wangibiza wabe sethi ukuwa nokuvuka kobuNazaretha uNkulunkulu uyokubuza kuwe. Nginikwe ezulwini ukuthi leli bandla ngiliqondise uma selingena ehlathini. Angikuceli kumuntu lokho. Lokhu kwahamba ubaba uThingo. AmaNazaretha aphuma kwelinye ihlazo angene kwelinye. Ungaze wazi ukuthi into enje uzoyithini. Abanye abantu bacabanga ukuthi amanye alamabandla kwaShembe akhula kangaka ngoba enoNkulunkulu. Kanti akunjalo. UNkulunkulu kade wamuka kubo. Sebeholwa ngabanye onkulunkulu. Angazi ukuthi ngingaqalaphi ngigcinephi uma ngingabala indlela lamabandla adicilela ngayo leli bandla lasezulwini. Akusafuneki ukhulume ngezintshumayelo zikababamkhulu nezenkosi iLanga. Ngingasaphathi-ke ngokubiza igama likaJehova nelikaYeshua kulamabandla. Nginamalunga axoshwa kwelinye ibandla lakwaShembe ngoba athe uma eshumayela akhuluma ngentshumayelo kababamkhulu echitha izangoma. Kwavele kwathiwa lo usengene umoya wokuphekula, bangene ngomoya kaMpanza, bavele baxoshwa ebandleni. Lesenzo samanye amaNazaretha sigcwalisa isiprofetho somprofethi mhla ethi kuza isikhathi lapho abantu baseKuphakameni bayoyilahla khona indlela kaShembe, lapho bayobe sebenza imicabango yabo kunemfundiso kaShembe. Ngaleyo nkathi bayobe bengasenandaba nokukholwa kukaNkulunkulu, bayobe sebethembe amazulu abo angekho. Ngalezo zinsuku bayowulahla umthetho kaJehova okuthiwe angiwuvuselele. Bayowugxoba bawuzibe, uphase imithetho yabo nemithetho yezithixo zabo abayozibuyisa bazifake lapha eKuphakameni. Phelelani kuJehova, ngoba uyabathanda abamthandayo. Ubalungisele indawo phambi kwesihlalo sakhe sobukhosi. Ubenzela ungalambi nokungomi abaphi umusa wakhe. Amen. Yonke inqubo yokukholwa uShembe owayeyisusela eBhayibhelini, kodwa manje sesiyayichitha. Kwamanye amabandla akwaShembe isichitha impela impi kaNkulunkulu. Kulawa mabandla sekusontwa nezangoma, kuhlatshelwa amadlozi ngenkaba. Imfundiso yomprofethi isichithiwe. Ubaba mkhulu wasenqabela kuleli bandla ukuthi sizihlanganise nezangoma. Wasenqabela ukuba sihlabele amadlozi. Wakusho kwacaca ukuthi uma sike sasihlanganisa nezangoma, uNkulunkulu uyophuma phakathi kwethu. Ngakho-ke uma ngilwa nalezi zinto, kungenxa yokuthi ngithunywe ezulwini ukuthi ngivuse ibandla likaMenzi wezulu nomhlaba lapha eMzansi elashunyayelwa ngumprofethi u-Isaya Shembe, ukuthula kube kuye. Kungakhathaleki ukuthi abanye bayakukholwa lokho noma abakukholwa, ukuthi amanye amaNazaretha akukholwa lokho, ayakwemukela lokho, I don't care, but I'm sent and anginamsebenzi nokuthi umuntu uthini, ngoba ngenza lento engiyithumile. Kulaba abacabanga ukuthi lento isuka kimi, ake ngiveze intshumayelo yomprofethi owayenza ngo-1925 mhla ethi, and I quote, "Bantabami, njengoba nibuthene lapha, kungabe niyasazi yini isitha sikaJehova esikhulu kunazo zonke na? Bantabami, ngiqinisile ukuthi nguSathane, kodwa uSathane usebenza ngomuntu ukona nokuchitha ubungcwele ukuze achithe umbuso kaNkulunkulu uma wehliselwe kubantu. Njengoba uJehova namuhla engithumile phakathi wenu ukuba nginilethele umbuso wakhe oyifa lokuphila kwaphakade, kanjalo noSathane ufinyelela kubantu ngezithunywa zakhe ukuba zilethe imbubhiso yaphakade kubantu. Bantabami, omubi usebenza ngezangoma nabo bonke abavuma ukuba izimbongolo zemimoya engcolileyo, ngokuba umthombo wayo nguSathane. Yikho lokhu izolo ngithe kini, yamukelani uMoya oyiNgcwele kuphela, ngoba ungokaNkulunkulu. Ningemukeli noma munye umoya ofuna okuphambene nalencwadi kaNkulunkulu. Ningasingenisi isangoma ngamasango emzini yenu. Ngiyethemba amaNazaretha akuzwa. Nalapha ekuphakameni nakuyo yonke imizi kaNkulunkulu, nize ningasingenisi, ningaganiselani nezangoma, batabami, ningemukeli lutho esandleni sazo. Noma yimuphi umuntu okhuluma nabafileyo ngokwakhe, ningazihlanganisi naye ngendlela zonke, ngokuba lowo uyisihlalo semimoya yobumnyama eyaliwe ezulwini, yabuya ngaye lowo ukuba yonakalise umhlaba, ukuze kwande umbuso wobumnyama emhlabeni. Ngokuba isebenzela ukuthobisa uJehova. Batabami, uma nike nangenisa isangoma nabanemimoya engcolileyo kulobu buNazaretha, nibokwazi ukuthi kusukela ngalelo langa lobu buNazaretha sebufile. Ngiyethemba amaNazaretha akuzwa lokho. Akusekho. Ngokuba isitha sokuqala sikaNkulunkulu isangoma. Ngokuba kuye kuthi nxa uJehova eshaya umthetho ngomlomo womprofethi, bese noSathane ashaye umthetho ophambene nokaJehova ngomlomo wesangoma, nabo bonke abakhothama emimoyeni enqatshiwe nguJehova. Batabami, ayikho ingozi enkulu engase inehlele ukwedlula ingozi yokuba nivumele isangoma singene phakathi kwenu. Ngiyethemba amaNazaretha angizwa ngoba khuluma uShembe lo abathi bayamkhonza. Umani-ke nasingenisa abantu abami, niyobe nibubulele ubuNazaretha, niyobe nimxoshile uNkulunkulu phakathi kwenu. Yikho-ke ngithi akekho uNkulunkulu phakathi kwabo, ngoba usho njalo umprofethi. Umani-ke navumela isangoma sangena phakathi kwenu, nobe nimxoshile uNkulunkulu. Uma isangoma sike sangena phakathi kwenu ngenkani, nibothatha amagugu kaNkulunkulu niphume nawo, nisishiye sodwa. Ngokuba uma nihlalile naso, uJehova ehambela phakathi kwenu, impela niyawukwehlelwa ngokubi. Ngokuba uJehova uyakuloba ukuba nimhlubukile ngalolo suku, nangenisa isitha sakhe phakathi kwendlu yakhe eyingcwele, nadla naso, naphuza naso. Khona umoya wobungoma uyakunehlela nonke nabantwana benu. Ngiyethemba angizwa amaNazaretha, angithi nje khona umoya wobungoma uyakunehlela nonke nabantwana benu, noma nithandazelwa ukuba usuke lo moya kini nabantwana benu, khona aniyukusinda. Ngokuba niyobe senimxoshile uJehova osindisayo, namukela umoya wesangoma ukuba ubuse endlini kaJehova. Khuluma uShembe. Lo abathi bayamlandela. Ngalolo suku Uyakuphela umthetho kaJehova phakathi kwenu, kubuse umthetho kaSathane ofike nesangoma enisingenise endlini kaJehova ukuba nixoshe uJehova ngaso. Ngokuba uJehova akahlali lapha kubusa khona isangoma. Manje uJehova ke uhleli kanjani nalama Nazaretha ahlale nazangoma? Khona ngalolo usuku abantwana benu bayongenwa imimoya engcolileyo ewukufa, kuthi labo abayinqabayo ibehlisele okubi, abanye ibabulale. Ngokuba niyobe senimxoshile uJehova phakathi kwenu. Ngiyethemba amaNazaretha angizwe ukuthi ukonakala kwezinto lapha ekuphakameni niyokubona ngokuncipha kwamandla okukhipha imimoya yamadimoni neyobungoma kubantu. Niyokwazi-ke ngalolo suku ukuthi seniphumile endleleni kaNkulunkulu. Khona kuyaqala kuvele abaziphuphisa amaphupho. Besho ukuba avela enkosini yenu enithengileyo. Kepha ningawemukeli lawo maphupho uma ephambana nomthetho kaJehova. Amen. Zonke lezi zinto ezibalwa ngumprofethi kaJehova seziyenzeka kwamanye amabandla akwaShembe. Kweminye imizi kuthwaswa kuze kuthwase ngisho izingane zakhona zibe izangoma. Iy'ngane zamaNazaretha. Kunabagcotshwa abangogobela abathwasisa amaNazaretha. Amathwaswa elandwe ngamaNazaretha ngomgidi kaJehova emaphehlweni. Ubungoma abusaphumi kumuntu olikholwa. Kuyamphoqa uma enqaba agule noma mhlawumbe afe. Kodwa uShembe wasitshela ngo-1925 mhla ethi uma sike savumela isangoma ukuba singene phakathi kwethu, ngalolo suku abantwana benu bayongenwa yimimoya engcolileyo ewukufa, kuthi labo abayenqabayo ibehlisele okubi, abanye ibabulale, ngokuba niyobe senimxoshile uJehova phakathi kwenu. Wakusho lokho umprofethi ngo-1925. Kodwa kuyenzeka manje. Uthe ubaba mkhulu ukonakala kwezinto lapha ekuphakameni niyokubona ngokuncipha kwamandla okukhipha imimoya yamadimoni niyobungoma kubantu. Niyokwazi-ke ngalolo suku ukuthi seniphumile endleleni kaNkulunkulu. Amen. Namhlanje na uma umuntu egula sekuvele umuntu eyiNazaretha emthwasisi emdlisa amagobongo. Ngempela sekunjalo. Akukho muntu kulamabandla asathandazela umuntu ukuba kusuke umoya ubungoma. Kunalokho umgcotshwa uvele amnike amagobongo athwasiswe. Njengoba esho umprofethi ethi, Ngalolo suku uyakuphela umthetho kaJehova phakathi kwenu, kubuse umthetho kaSathane ofike nesangoma enisingenise endlini kaJehova ukuba nixoshe uJehova ngaso, ngokuba uJehova akahlali lapho kubusa khona isangoma. Amen. Yeah. So amaNazaretha engamangali uma sebona amaNazaretha ephuza utshwala enza yonke lezi zinto ngoba umoya wobungoma wangena kubo batshelwa. AmaNazaretha asehlabela amadlozi agaya aphuze utshwala amanye ayagula. Konke akwenzayo kufakaza ukuthi asemhlubukile uJehova. Izangoma ezingasiwo amaNazaretha le ntshumayelo ayizithinti ngoba lapha sikhuluma ngezangoma ezingamaNazaretha ngoba kungumthetho kaJehova ukuthi ikholwa lingazihlanganisi nesangoma. Amen. Ekhasini 84 to 8 lencwadi ka-Advocate Mnyandu, iNkosi iLanga ithi uma ukholwa ukuthi uNkulunkulu ukhona kodwa bese ungakholwa nguNkulunkulu wamaNazaretha awuphelele. Ithi-ke iNkosi iLanga kodwa akushiwo la ukukholwa kumuntu noma ukukholwa kimi njengoba kuthiwa ngingumholi wamaNazaretha noma ukukholwa kumfundisi. Ngeke uyizwile leyo nto ikhulunywa manje kumaNazaretha. Kodwa uBabila ngawakusho ukuthi ukukholwa lapha ekuphakameni akuchazi ukukholwa kumuntu. Noma ukukholwa kimi ezisho yena. Kodwa akusakhulunywa lokho. Kodwa inkosi enkulu yalobu Nazaretha yakhuluma lokhu yathi ukukholwa ebandleni lamaNazaretha akusho ukukholwa kumuntu noma ukukholwa kimi. Kodwa kukhulunywa ngokukholwa kuNkulunkulu wasekuphakameni, but amaNazaretha don't want to learn that. Cha, akushiwo lokho. Kuthiwa kholwa ebandleni lamaNazaretha. Ibandla ke lamaNazaretha ngenye into. Kusho Shembe. Kusho inkosi ilanga. Kodwa amanye amabandla kwaShembe akasakholwa kuNkulunkulu wamaNazaretha okunguJehova. Kepha sekholwa kubaholi babo. Bathi ibona onkulunkulu babo. Nabo baze bakhukhumale ngoba becabanga ukuthi bangonkulunkulu. Omunye ngambona impela efake izandla emaphaketheni. Ngaze ngibone uShembe efaka umnazaretha efake izandla emaphaketheni. Ngoba ucabanga ukuthi uNkulunkulu. Fanele lento siyihlasele ngoba iqeda ubuNazaretha. I don't care what a person says. This is nonsense. Manje thina njengamaNazaretha sibhekeke ukuthi sithi laba baholi bangcwele. Uba inceku kaNkulunkulu kanjani? Uba inceku kaNkulunkulu kanjani umuntu ohlala ekakwe zangoma? Omukela iminikelo yezangoma. Are we so stupid? Ukuthi asiboni ukuthi kudlalwa ngabantu lapha. Kukhona umuntu owumfundisi ongafuyi izangoma bese kuthiwa abantu abathi uNkulunkulu. Are we so stupid? Kodwa yize sibona ukuthi lo muntu ohamba phambi kwethu ubuswa umoya kaSathane, sekufanele sikhulekele imimoya uShembe osesichazele kahle ukuthi ngumoya kaSathane. Kanjani? Ngoba uShembe usichazele yonke into. Hayi ukuthi lento siyathuka, sikhuluma into ekhulunywe uShembe. Enkonzweni eyayingo-1927 ubabamkhulu wakhuluma kanje efundisa amaNazaretha ukuthi engawahlabeli amadlozi. Ngiyazi ukuthi abafile bayisihibe kwabaningi ngenxa yokweqiwa uthando lwabo. Kuhle ukuthanda umzali wakho nesihlobo sakho. Lokho akukubi kuJehova. Abantu bemlaleli baba mkhulu ukhuluma kanjani. Kodwa ningaweli ekubathandeni okwedlula uThixo. Funa niduke nenze okuphambene nomyalo enginiyala ngawo nenayalwa ngawo kuMathewu 10:37. Nizwile emthethweni wayizolo ukuthi anisekuwakhonza amadlozi, nomthetho othi anisahlangani nabafowenu abenza okunjalo, ngoba abenza okunjalo bayanengeka kuJehova. Kusho uShembe, kusho ubabamkhulu lo abathi bayamlandela. Ngaso leso sikhathi babuza oNkwanyana noMzweliki bathi, Nceku yenkosi, angeke sisawahlabela obaba bethu na? Waphendula umprofethi wathi, Cha abantu bakanhliziyo. Okwenu kuhle ukuba nibakhumbule elatini elikhulu emzini kaJehova ekuphakameni, kunokuba nenze njengalabo abangenaThixo. Uma uShembe ethi nizwile emthethweni wayizolo ukuthi anisekuwakhonza amadlozi, nomthetho othi anisahlangani nabafowenu abenza okunjalo, ngoba abenza okunjalo bayanengeka uJehova, wayesho ukuthi sikufundile lokho eBhayibhelini ukuthi singawahlabeli amadlozi. Lokhu kungubufakazi bokuthi wonke umthetho wasekuphakameni ususelwa emthethweni kaMose, njengoba esho uShembe kuvesi 3 womthandazo weSabatha. Imfundiso kaShembe ithi amaNazaretha akhumbula abangasekho ngokubanikelela kuphela. And I repeat it, amaNazaretha ayabakhumbula abangasekho kodwa abakhumbula ngokubanikelela kuphela. Amen. That is the teaching of our founder of this church. Ivesi 3 womthandazo weSabatha liqukethe isisekelo sobuNazaretha sokuthi leli bandla lakhelwe ekugcineni umthetho kaNkulunkulu njengoba wawulethwa kithi nguMose. Uyaqhubeka uShembe kuvesi 21 womthandazo weSabatha uthi, Khumbula-ke ukuthi namuhla wenze isivumelwano noJehova uNkulunkulu wakho sokuthi uyohlala endlini kaJehova kuze kube sekupheleni kwey'nsuku zakho. Lesi isifungo sobuNazaretha sokuthi usuyophila impilo yobungcwele uze ufe. Kodwa la maNazaretha akwaShembe akasayingeni indaba yokuvuselela ivangeli ngokukhonza uNkulunkulu njengezimfundiso zomprofethi. Ebese uyazibuza ukuthi ukuqhudelana ngezithombe zabaholi ngabe ilona vangeli okufanele abantu abangasiwo amaNazaretha balilindele kuleli banga. Izolo ku-TikTok bengibona kupikelwana ngabaholi nangezithombe ezahlukahlukene. Ngokwabo bathi bayashumayela kanti bazenza iziwula. So batshela nina abantu ngezimfundiso zomprofethi nezenkosi ilanga ngobuNazaretha njengenkolo kaJehova. Sobatshela nina. Ukuba zigidi akubancedi akubuncedi ubuNazaretha njengoba sesichithe imithetho kaNkulunkulu sabuyela konkulunkulu abakhona nabangekho. Leli bandla ngezigidi zalo niliholela esigodini sosizi esabonwa ngubabamkhulu emandulo. Lezi zigidi zikhala zicela ukuba ubabamkhulu athambise umthetho kaNkulunkulu. Izinkulungwane Oh!